Hayi bafana bami. Mfana omncane kuyomele ukuthi ehlehle ngampela ke manje. Mina ungangitsheli ngomcebo wako Goli. Uma nje ungenayo imfuyo kanye nomhlaba kuyomele ukuthi ungihlalele phansi ngoba hayi akudlalwa la. Nina bafana nihlezi nikhuluma ngendaba zo legacy but you have nothing to show for it. This is real legacy. Ngingitshela nge-legacy mina ngikhuluma ngento ekanje. Awubheke nje lezi ezimbili. Yabo leyathule ya. Ibhuqa bhuqa leziyana masuba ile encane eceleni kwayo. Amandla ami wonke lawa bafethu ngikhulisile phela mina. Kodwa bafethu angasengwe imithe ngoba hayi umuntu ngampela ngampela wangifundisa yonke lento le nomuntu futhi wakhanda konke lokhu umalume wami ukusetshenziwe nje angiqhamuka bafethu hayi ake ngihambe. Oh, mshana. Yebo malume. Ah, kuhamba kanjani? Hayi sikhona singezwa kuwena. Yini uzama ukuhleba ngami kubangani bakho kulelo ciko? Hayi lutho na malume bengisanje kubaluma indlebe kancane. Uyabatshela kodwa ukuthi lelo cingo lolo lathengwa yimina. Hayi bengasiboni isidingo salokho malume. Ah. Awukahle umalume kaze ungitshela ukuthi kunohambo ozoluthatha ubheke eGoli. Eyi kunjalo impela malume. Umalume bese ngingamudla indlebe ngabe bese libele yini? Hayi, ngiyakhumbula ukuthi nami khona uhambe kufanele ngilithathe libheke eGoli kodwa kuhlangene nebhizinisi engifisa ukuthi ube ingxenye yalo. Hayi ngizwa kahle malume. Nokho ngifisa nje ukuba ingxenye yalelo hambo lelo. Bengizocela ukuthi ungiphe nje isikhashana sokuthi nami ngeke ngenze izinto zami eGoli. Hayi, ungalithatha leli thuba mina ngisazohlanganisa. Kodwa ke mase ngihlanganisile ngiyafisa ube khona kuleyo bhizinisi ukuze ufunde ibhizinisi lala ekhaya ukhulu ube indoda. Hayi cha impela ekukhuleni ngiyakufisa konke lokho kodwa hayi ake ngilokhuze malume ake ngihambe ngivalelise umalumekazi mase ngidla phansi. Hayi kulungile ungayikhohlwayo kodwa leyo nto. Khuleka angizukukhohlwa malume. Hayi siyabonga kakhulu. Hawu, Malumekazi. Sabelo. Hey. Yazi bese ngithi sengizovalelisa phela sengibangise eGoli. Wenze kahle wabuya ngoba phela kukhona umphako wakho omncane engikupatsele wona. Kukhona amasi la ngaphakathi. Wesabele ngiyakucela phambi kokuthi uhambe, hamba othenga ama-ayisi lapha koGumede. Angifuni phela la masabole. Kodwa malumekazi hayi awungidodosa amasi. Hayi cha umuntu impela uzokhupha. Manje awungiyabonga. Ehe, hayi kukhona inyama yenkukhu la ngaphakathi. Shiya phansi lezi ezinye inyama, inyama yangempela le. Malumekazi isibuka singaka. Hey cha, hayi impela uyangidodosa ngiyabonga. Yeah. Hayi cha, hayi sengizoba indlela manje isikhathi sesidliwe nje impela malumekazi. Okay. Sengiyosala kahle. Hambe kahle ndodana. Baba ngiyabonga ukulalela imithandazo yomama. Babekhala oma, bekhala